Awona mkhulu. Yebo mama unjani? Uyaphila mkhulu? Ngiyaphila njani? Ngiright mkhulu, ngiyaphila mkhulu. Mina mkhulu nguMaZulu mkhulu. Yebo. Ngiphuma lapha kwi-TV mkhulu. Njani? Mkhulu kade sikudinga mkhulu, sizwa umsebenzi wakho mkhulu. Kuthiwa wenza umsebenzi omkhulu kakhulu emphakathini mkhulu. Manje mkhulu, njengoba sifikele la sizocela ukuthi ukusitshela ukuthi wenzani mkhulu. Kanjalo ubani uphumaphi? Hayi ngiyabonga mina mama. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga futhi kwababukeli nabalandeli bale ivideo yami ukubona kwakho mama. Ilokho impela esikufunayo baba, ukuthi usichazele ukuthi wenzani, umsebenzi wakho uyini kahle kahle mkhulu. Hayi mama, mina lana kuningi ukwenzayo. Izinto zokubika uthando ngokuthi uyahola emsebenzini imali awuyiboni, noma ungabe uyiphoyisa, noma ungabe unesi, noma ungabe uyisosha. Yonke lento ngiyayenza, kuningi la umsebenzini wami engiyenzayo. Ngoba ngizitshela nje kwanjengamanje wenza kahle kungithola suka namhlanje. Inamba yami ithi 081 71 31 681. Inamba yami iyona ke leyo. Ndeni ukuthi wena uzoba ungitshela nje ukuthi ke uthando lakho nokuthi lungihambe kahle. Ngiyakwenza futhi lokho ukuthi uza la esikodleni emsebenzini wami, noma ufuna mhlawumbe noma ukuthi ubolekise isigubhu. Yonke lento le ngiyayenza nje. Igubhu zami zikhona hlukahlukana ngama price. Lesigubhu lesi 235, lesi 20,000, khona zaka 15. Into engithanda kakhulu ukuthi umuntu angayithumele imali kumina. Ngifuna umuntu ayizela kumina azabone, ngoba nawe ukufika kwakho ngithiwa namhlanje kodwa uzwa ngabantu ukuthi ufuna baba usizayo. Manje sokona namhlanje nje ngiyajabula kakhulu ukuthi sihlangana. Ubone futhi umsebenzi wami nawe ufuna ukubona ngamehlo akho nje ukuthi ngempela into ukuthi ikhulunywa ngayo ku-TV iyona impela nje mama. Ngiyakuzwa mkhulu, ngiyabonga kakhulu mkhulu ukukhuluma nawe ke mkhulu ke namuhle. Ngiyacela mkhulu, ngabe khona ongangitshengisa kona mkhulu? Ukhona mama. Okuzoba ufakaze. Ngabe mkhulu uyakwazi ukuphakamisa umuntu uma edinga imali mkhulu? Kukhona futhi lokho nje kakhulukazi ngiyakwenza ngempela. Uyakwazi ukwenza mkhulu? Ukwenza konke lapho futhi mama. Ungakwazi yini mkhulu ukungenzela njengamanje ungitshengisa mkhulu? Ngingajabula kakhulu futhi ukuthi nababoni nabalandeli babone nje ukuthi ngempela into ngiyayenza ngempela kwayona ke lento le kwakhona mama. Hlala kanjalo ababukele nibone nje lento izele ngayo umama la emsebenzini wami ukuze ukuthi nayi nani niyibone, kwenza ukuthi usuku lakusasa ukuthi nani mengiyenza ngempela nje, ngoba khona abantu baningi bazodlala ngani nje ukuthi ahlambe noma nami usibani bani beyenza nami aqambela amanga nje umsebenzi wami. Ungasondela mama ukuze ukuthi nawe ukwazi ukuthi ubone umsebenzi wami. Yebo mkhulu. Ngiyenza yona. Cela uze eduze ube nephepha, ubhale iphepha lakho igama lesibongo, usilethe ngicela ungilethele izinto lezo. Ndene ukuze ukuthi ke umsebenzi wami ukuze ukubona abanye abantu. Usuku namhlanje baze babone nje ukuthi ngempela ubaba lo akadlale, uyenza umsebenzi wakhe ngempela. Nakho ke mkhulu. Hayi ngiyabonga mina mama, ngiyabonga ngempela, ngiyabonga ukuthi uyabona ukuthi akukho lutho la. Khona akho lutho la. Into kwakho lutho la mama. Angithi sengitshengisa abantu nje ukuze ukuthi ababukeli babone nabo ukuthi hayi lento ngiyenza into engempela. Angithi uyabona la. Yebo. Ukuthi akukho lutho ngaphakathi. Phepha lakho le igama lesibongo lento ngiyifaka la ngithi ngaphakathi. Nazi izinto zami nje ngifuna ngilokhuza nize nibone nani nje kwakhona ukuthi linye langa mina ngiya kulo baba lo. Angifuni nje ukuthi ungithumele imali, ngifuna uyizele la uzobona umsebenzi wami ngempela ukuthi kuyayenzeka na. Amen. Ngiyayivala lento mama. Ngiyayivala lento mama. Na umsebenzi oqalile. Na umsebenzi oqalile mama. Kunjalo mphela. Angithiwa khona ukubona something nje mama. Ngithiwa khona ukubona umsebenzi wami mama. Yebo mama. Ngitshengisa umsebenzi wami. Ngikubona makhosi. Umsebenzi mama. Thokoza makhosi. Nango amasefike kula mhlanje sahlangana kula mhlanje mama. Dala nje. Sifonelana nje singathukani esinke. Namhlanje ngibonile ukuthi ngoba abayambathi ikwazi ukufika amasefike namhlanje. Nangu uzongenzela malini lapho baba? Wena uzosho mama ukuthi uzobona ukuthi inhlanhla yakho ukuthi izilokhuze ingakanani. Kulungile. Abantu basayibona bazosho ukuthi into yakho imele ingakanani. Umkhulu bani lo? Umkhulu kaZombo lo ukhuluma naye mama. Okay, mkhulu kaZombo. Inamba lemkhulu kaZombo. 081 inamba yami. 081 71 31 681. Inamba yami nje ile ubaba lo uzomthola nje noma ku WhatsApp umfonele izinto ngkhulu sebenza nami nawe uze uyibonele. Enjalo phela. Kunjalo thokoza mama. Amen mkhulu, ngiyabonga. Mkhulu ngicela imali ke manje. Okay, kulungile mama. Kulungile mama. Ufuna ukufundisa manje umsebenzi wami manje. Kulungile mama. Ngoma sukazomba. Sango kulunga jangu wathi mukabisa kunye kubini wami ngathi into
ngafuna ukubona manje umsebenzi wami njengamanje mama. Arufuna ukubona umsebenzi ngaphela mama. Ufuna ukubona. Ukhombise mama. Uzokwazi ujabule namhlanje mama, suke namhlanje. Angithi besifake iphepha lapha. Angithi besifake iphepha lapha. Yebo. Angithi iphepha limhlophe. Ubhale igama lakho. Yebo. Nesibongo. Enjani? Hayi thokoza ke mama. Size sibone namhlanje ukuthi abantu badala basilethele la ngaphakathi. Wow. Wow, ikhiphe baba, ikhiphe baba. Nawu umsebenzi wami njengamanje, nawu umsebenzi wami njengamanje, nawu umsebenzi wami njengamanje, nawu umsebenzi wami njengamanje. Ukuthi abanye abantu baze babone, baze bajabule ukuthi ke ikhiphe one by one baba. Ukhombise kanti akuyona ngempela. Ithele phansi. Akuyona imali le. Ithele phansi. Akuyona imali le. Kanti kuthini kanti abantu baze badlala nganye abantu ngokhona nje nayi imali ize niyibone umama suku namhlanje ke azajahamba uzajabulile nje njengamanje mama. Nawu umsebenzi, nawu umsebenzi, nawu umsebenzi ngempela. Wozani kuze kwenza umsebenzi wami. Nize nibone nje namhlanje nizobe ngihamba ujabulile nje mama. Namhlanje suku namhlanje ngiyajabula ngempela nje nayi imali. Fake iphepha ke kuvela imali njengale. Yabona nje imali uzokwazi ukuthenga i-drink no-petrol ukuze ukwazi ubuyele ekhaya ujabule namhlanje. Angifuni ukuthatha lutho nje ngaphakathi kule mali. Imali izobe yakho le mali. Usebenzile. Kunjalo impela ke mama. Hamba nayo impela. Ngoba bongidinga nje. Ngiyakutshela njengamanje mama uzokwazi ukutshela abanye abantu ukuthi bazokubaletha abanye abantu umsebenzi wami nje owenza. Abazutshelwa yimina bazoyibonela bona abantu nje ungakwazi ungifonele-ke ngithanda kakhulu video call futhi umuntu angifonele ngizomphendula ngimchazele yonke into ayizele la ngumsebenzi ngimwenzele inamba yami 7131681 inamba yami ke yona ke le 081 7131681 inamba yami ke yona WhatsApp ke video call futhi kakhulukazi yona ngithanda kakhulu ngifuna ukuyifihla ngikade ngikwazi ukwenza umsebenzi ufuna bayizele nje abantu angifuni umuntu azangithumela imali cha ngifuna imali yomuntu nginemali yami nginayo imali ngiyakwazi ukwenza la imali le uzothatha uhambe nayo namhlanje awufanga nalokho la awunikezanga futhi no even ifuni kodwa le mali uyayithatha ngohamba nayo ke le mali ngifuna abantu baze bayibonele thokoza akunankinga ke mama ke so namhlanje ngiyabonga kakhulu kuba nawe nami ngijabule kakhulu ngikubonile nawe ungibonile ukuthi ngempela uyento iyenzeka na. Ngibongile baba ngibonga mina mama wami nje ukubona ke mkhulu. Yebo mama. Wabonile ke abadakho ke mkhulu ngubonile umsebenzi wakho ke baba. Ngicela ukubuza ke baba uma kuukuthi ke umuntu osuka ngaphandle usedinga usizo ke manje ikakiso yakho imalini mkhulu ungamenzela malini ngaphandle kwale eyami imali. Ngiyajabula kakhulu ukubuza lo mbuzo loyo bafuna ke umuntu uyakwazi ukumenzela imali engaphezulu kwale mali le. Hayi imali encane nje ngiyakwazi ukwenza imali enga-20 million ngiyamenzela umuntu. Isikhanyiso sakhona nje ngiyabula kakhulu umuntu aze la into yoba ngithi ukuthi umuntu ufuna aze la ngempela akhulume nami abonisane nami noma umuntu ngimuhambele kwakhe ngiyamenzela futhi imali engaphezulu. Isikhanyiso sakhona nje u-16,500 rand umuntu ufuna aphathe leyo mali ayoyizela kumina aze athole imali ayifunayo 16,500 rand. Uyezwakala mkhulu ubabangizwile ke mkhulu uthe utholakala kuphi ke mkhulu? Mama ngitholakala endawo nje wakhona seGoli ngine-branch eDurban ngine-branch eMpumalanga futhi wakhona ngine-branch ngoba ngiyathanda kusho ukuthi noma ungabe ukuthi ukuphi ngiyakwazi ukufika lapho kuwena noma ukuthi wena uzoza kumina uzongichazela. Uma ekubiza umuntu mkhulu ethi uzomqinisela umuzi uyeza kuyena mkhulu. Ukuthi ngibizo ngithanda kakhulu ngoba angifuni into ayihlambe ngijikajika ngifuna into iqondile umuntu uzaze ayibonele uqinisa umuzi besesithandwa ngoba ngisho ukuthi noma uthi uyasebenza imali awuyithuli noma ngabe uyisosha noma ngabe uyiphoyisa noma ngabe unesi noma ngabe unjani ngiyakwazi ukwenza yonke le nto ngoba thokoza ke mkhulu thokoza mkhulu kuzwakele baba kuzwakele ngicabanga ukuthi umsebenzi wethu uphethile njengamanje uke yonke into umkhulu uyayenza nizibonele nani mkhulu engenzela imali nizibonile izimangaliso ezenza umkhulu into mkhulu bona uyakhona ukuba phakathi futhi kakhulukazi noma ukuthi esontweni akungena abantu ngiyakwazi ukuyenza yonke lento le ibhizinisi lakho uma lihambe kahle ngiyakwazi ukuyenza ukuyiphakamisa ukuthi kube busy la ukuza khona usebenzi lakho yonke lento le ngiyayenza inamba yami futhi ngizoyibona nje izovela lapho inamba yami iyona inamba yami itholakala ngayo ku-WhatsApp nesikolo ngatholakala ngayo le namba le ithi 081 7131681 inamba yami ngoba ngisho ngiyaphinda futhi angifuni nize nilahleke ngoba abantu abaningi bayakhala la eMzansi
manje abantu nje maybe beze kumina bakhala kanjenga ngijabulisa kabi kakhulu kwakhona leyo. Thokoza ke mkhulu, isigubhu lesimkhulu uthethe lasitholakala kanjani ke mkhulu? Isigubhu ke mama mina angithengisi ngoba nizohluleka nje ukusebenzisa isigubhu, ngiyabolekisa. Khona igubhu ihlukene ngama-price, khona za 35,000, khona za 20, khona za 15. Kunjalo ke impela ke mama, ngoba ukuzothi nistart isigubhu nje nizohluleka nje ukusiza, ngoba mina futhi umuntu ngiyamnikeza nje i-guarantee yakhona ukuthi ke isigubhu mesithathile u2 month yonke into sey-right kuyona. Thokoza mkhulu, thokoza mkhulu. Ngicabangela ukuthi mkhulu umsebenzi wakho obuhle kakhulu, usuphethile. Nizweleke balaleli, wonke ke umuntu odinga umkhulu ke balaleli uzomthola la ku-081 713 1681. Umkhulu utholakala lapho. Uthi umkhulu kusho nangevideo uyamthola. Umkhulu uyazizela kuyena, umkhulu amfakeni imali. Mina ngifuna aze kumina state umuntu abone umsebenzi wakhe. 2026 nje wonke umuntu ufuna ukuze ashintshe nje, ngoba so namhlanje size sitholane nje yonke lento lethi ngikwenza ukuthi nawe uzobona. Baningi abantu balaphana ngoba kunye nokunye nje ngizoba ngilokhuza ukukhuluma ngoba umsebenzi womningi kakhulu. Ecaleni kwakho ke mkhulu, ucela ukwazi ukuthi lesi sigubhu mkhulu sisebenza kanjani, sumalini futhi mkhulu, imigomo yakho nithi? Hayi ngiyabonga mama, umsebenzi wami nje omuhle kakhulu wegubhu nje kwakhona ke awunabungozi, ayikho imigomo nembandela futhi. Kuza ngisithengise isigubhu, ngiyasibolekisa isigubhu ngoba ngizohluleka nje ukusebenzisa lesigubhu lesi. Into ngiyenzayo kwakhona ukuthi umuntu isigubhu asithathe u2 month nje isigubhu mase asiletha kumina ke zoba simusizile lento ayifuna ngayo. Uhamba ukuthi isigubhu isithathile nje singakanani, umsebenzi nawo futhi uyalokhuza ke, uyahlukana ngokuthi igubhu ngoba ehlukahlukene ngoba nawe uzobona. Khona lesa 35,000, khona lesa sa 20, mase kuba ukuthi izinye za 15 u7,000 kanjalo igubhu zami. Kodwa ngisho nje ukuthi isigubhu umuntu angimthengisele, umuntu ngiyambolekisa nje isigubhu u2 month, ngiyamnikeza i-guarantee yakhona. Asibuyise nje yonke into sey-right kuyena. Amen, amen, amen mkhulu. Thokoza ke mkhulu, ngizwile ke mkhulu ngendaba yesigubhu ke, kuzwakele ke mkhulu ukuthi awusidayisi kodwa ubolekisa ngaso for 2 months. Yebo. Amen mkhulu. Kunjalo ke impela ke. Thokoza baba. Ukuthi ungakhohlwa abazalwane nje bangene esontweni ngoba siyasho siya endaweni ephasika nje kwakhona, ningakhali nje isonto lami nje ungena ngabalo ukuza nabo abazalwane nje, mina ngikhona ke ngizoqiniseka yonke lento lokuze ukuthi isonto lakho libe busy. Amen. Kunjalo impela ke mama, hayi ngiyabonga kakhulu nami. Ya thokoza ababukeli, angithi nezwile yonke into ngichazile. Ya ngijabula kakhulu ukuthi nani menizwa nje niziyazi nje ukuthi nizwe into yangampela. Kodwa into ngicela kakhulu bonke abantu bazoba babuka into yami baze ukuthi bafone into serious. Angifuni umuntu azafona afonele umdlalo. Futhi meza kumina umuntu afuna azi nje azi ukuthi uzowenzani. Mina anginqene nje umuntu kumxoxa nje la ukuthi ahamba kwenye indawo ngoba yonke into ngichazile. Asikho isidingo sokuthi ngizoba ukuthi umuntu mayefika la aqale phansi futhi akhulume angibuze yonke into ngoba ngichazile lapho. Umuntu meza kumina ufuna asho ukuthi baba ngizele kuzowenza njani. Mefuna isigubhu uzosho ukuthi ngifuna isigubhu. Samalini ngizoba ngimchaza ngoba ngisho nje ukuthi khona sa 35, khona sa 20, bese kuba khona sa 15. Isigubhu mina angisithengisi, ngiyasibolekisa isigubhu ngoba ngisho ile nto ngicela kakhulu umuntu mefona nje ezobafuna afone nje afone into yazi nje ukuthi ngifone into serious, hayi into yokudlala. Noma ngoba vese nami ngikhuluma into serious nomuntu, angifuni ngidlale ngomuntu ngoba nani ngifuna ngijabuliswe yimina ngoba umama nje ngoba naye esho nje ejabula nje kwakhona ukuthi asijabulele kuzokuhlangana nawe. Kudala nje ngikuzama ngikakutholi, namhlanje ngaze ngahlangana nawe yonke into sayibonile ke, ngijabula kakhulu ke lokho. Naye umuntu futhi omunye meza kumina ufuna azi nje ukuthi ngiyowenzani. Mefuna isigubhu uzowazi nje ukuthi ngifuna isigubhu sa 35 noma ngifuna isigubhu sa 20,000 noma ngifuna isigubhu sa 15 noma ngifuna isigubhu sa 7,000. Kodwa ngisho nje futhi ukuthi isigubhu angisithengisi. Isigubhu mina ngiyasibolekisa inyanga ezimbili kuphela. Yonke into umuntu eyamenzela ukuthi abe right. Ngoba futhi umsebenzi wami awukho kubungozi, ayikho imigomo nembandela. Asikho isidingo sokuthi ngizoba ngichaza nje. Umuntu mefona ufuna azi nje ukuthi uyafonela into enjani. Mefuna ukubuyisa isithandwa uzosho. Mefuna umsebenzini imali yakhe inyuke ayibona ukuthi imali yakhe isebenza kanjani uzosho. Angifuni umbhedo mina, ngifuna into serious. Ngoba nami ngilana nje kwakhona ke baningi abantu balapha balento mina. Angifuni ngize ngiyeke umsebenzi wami nje wa serious ngizele la noma mhlawumbe uzothi ngihamba eThekwini ngihambele umbhedo, cha. Umuntu ufuna ukuthi uhlangane eThekwini sizohlangana sihlangana le into serious. Ngijabula kakhulu ke nonke ningizwile nje ngoba ngisho nje kwakhona ukuthi i-video call ngiyayithanda futhi kakhulu umuntu angibone nami ngimbone
umsebenzi siyenze sonke siright nokuthi eDurban singiyaya nokuthi eJubeck iMpumalanga noma kuphi noma ukuthi ngiye kwakhe ngiyakwazi ukwenza konke lokho kwakhona kodwa angifuni ukuthi mengifika lapha kuyena nje achaze nje izinto zingekho ngifuna umuntu akhulume ngokuqondileyo azi nje ukuthi lento baba lo wayikhuluma wayichaza hayi ukuthi ngizobe ngiphendula ifoni ngiphendule futhi imibuzo nje kwakhona ngikuchazile cha ngifuna umuntu ayazi nje ukuthi baba mina bengifona sithandwa sami bengifona umsebenzi ngiyahola imali angiyiboni noma ngithengi noma ungaba isotsha noma ungaba iphoyisa noma ungaba ubani ngiyakwazi umuntu ukumsiza kakhulukazi ngoba ngiyasho nje futhi ngiyaphinda futhi amazwi ukuthi imali angifuni umuntu angifakele noma kuphi mina ngifuna umuntu ayiphathe imali aze kumina ngoba ngisho nje isikhanyiso sami 16,500 igubhu zami ngichaze ngama price ilokho ngijabula kakhulu noma bani uzwile nefona uzobe akazi nje ukuthi ufonelani ufudingani hayi ukuthi uzobe ngibuza anginasikhathi sokuchaza mina nginesikhathi sokusebenza manje ningangimoshela isikhathi ngoba nami ngeke nginimoshela isikhathi angifuni imali yomuntu imali nginayo but ngifuna ukusiza umuntu kudumisa amagama abantu bamnyama nje ukusizana kuba kuhle kakhulu angifuni umuntu azakhale ngikhona cha mina ngifuna umuntu ajabule noma bani ngoba nami ngize ngiyazi ukuthi lento lengiyenza yona nami ngayilwela ukuze ukuthi ngize ngifike la ngampela lento iyenzeka nayo imali niyayibona futhi ngizoba niyibona imali niyifunayo noma ngabe ukuthi umuzi ngiyakwazi nje ukuyenza yonke lento manje asikusidingo sokuthi ngizoba ngichaza ngiphinde ukuchaza cha mongazi ukuthi ufunani kumina ungafuni funa mawufona ufonela ukuthi wazi ukuthi ufunani kumina ngoba ngisho angifuni ukwesta isikhathi somuntu naye angangikwesta isikhathi sami abanye abantu bathanda ukufona ebusuku umuntu belele angifonela angivuzela ukuthi hayi bengibuza ubuza ukuthini ngoba ngichazile mawufuna isigubhu uzosho mawufuna ubuza esithandwa uzosho mawufuna ukuthi umsebenzi wakho imali awuyiboni mayiholela uzofika mhla ka 2025 27 imali awuyibona ukuthi ishonephi ngiyakwazi ukwenza konke lokho ami ithi 081 71 31 681 inamba yami leyona ke leyo ngijabula kakhulu amabani uzwile ngento yakhona angifuni izinto lahleke ukuthi bengifuna usibani bani namhlanje sangitholanga ngithola usibani bani cha mina lahlekelwa imali yenu ukwenu lokho nawufuna usizo kwenzoza kumina futhi ngoba niyabona futhi nani kwakhona ke nangu mama uhamba ejabulile namhlanje kusho ukuthi ke asikho sidinga ngilusana umuntu ngiyamhambela noma kwakhe noma angisabi ngoba nginacala nomuntu ngiyasiza everywhere ngangisabe futhi ngokuhamba futhi abanye laba bangabasiza before bayangibona futhi bayangazi nabo futhi bazoncoma futhi mhlawumbe noma ubuza bonake bazokuchazela ngoba futhi angifuni ukukhuluma kakhulu ngoba ngijabule futhi namhlanje kuba nawe usuku namhlanje umama lo kusizile ukuthi ngizongivela ngibonakale umsebenzi wami ke ngibonga kakhulu bababukeli nabalaleli iyona lento le nizoba ningichazela kwayona ukuthi ufunani ke noma mhlambe noma ukuthi izinto zakho azihambe kahle inkomo umvuze konke lokho ngiyakwenza ngijabula kakhulu ke mina ngibona ngathi ngiyabonga ke manje sengifike egcineni ke ngize ngiphelezele lo mama lokuthi ahambe kahle nje hayi ukuthi ngithathe imali yakhe imali uzoyithatha uzohamba naye angimphuci eyakhe le mali uzofaka upetrol athengele ingane esikoleni izinto ukudla mina ngibonga kakhulu ngoba umsebenzi wami ngibonile amen akufanga nalutho lo mama uyifikele nje kwakhona iphepha lebesifake lapha yana kuvele le mali ngiyabonga kakhulu ke thokoza amen.